Sanibonani babukeli, yilo champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo imafeki ngayo heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu ziphukile, zibovu, zicosa igazi. Bayephuka abantu, khona bephuka, khona bephukile ngikhuluma nawe. Khona basazophuka, ngoba umjolo uyanyisana. Nawe ungasibhalela ke indlela owephuka ngayo ukwenzela ukuthi sikwazi ukudlulisela ababukeli nabalaleli bangazibhaqi nabo sebephuka ngendlela efanayo. Yazi mengabe siza nodaba kanje khona abantu abasheshe balibalekele babona ukuthi angifuni ukuphuka ngalendlela. Lo mfana ngiyabona ngathi uza ngiphula ngalendlela. Le ntombazana ngiyayibona ngathi iza ngiphula ngalendlela. Asheshe abaleke kusase eli. Ngoba phela mina usheshe ubaleke ngazi zombili nya ungazi uphuke. Angachitha isikhathi ke mangibeka udaba nje engilibhalelwa yinsizwa. Insizwa ziyephulwa amadoda kanti ngani ivumelane ngani? Hayi. Sunugidingwa abantu besifazane kangaka. Nyala. Muzana ugidingwa abantu besifazane. Nesihlazi madoda. Ngiyadlala, angehluleli umuntu, angijaji umuntu kodwa basephula abantu besimame. Basephula. Mangilibeke udaba lalomlisa njengoba nje elibekile. Silizwe kahle. Olibeka kanje. Sanibonani. Igama lami nguMike. Hey. Benginomuntu la ebengizwana naye. Esesiyinyoka nesele manje. Angimfuni ukumbona. Naye futhi akangifuni ukungibona. Ngoba phela emva kube ngephulile ngamosha kakhulu. Ekuyinto futhi engazisoli ngayo ngoba phela bekudingeka ukuthi ngiyenze ukwenzela ukuthi afunde isifundo. Kusho ukuthi benginenkosazana lana. Angithandi ukuthi manginomuntu wesimame ngihlale naye owahlale seduze nami ngoba kwesinye isikhathi isicefa ngisifuni. Mangifuna nje ukuba ngedwa, ngifuna ukuba ngedwa. Mangifuna ukwenza into zami ezingamdingi yena, ngifuna ukwenza into zami. Ngabe ke sengiyamrentela le kude nami. Ngangiya nje ngiyombheka makufuna mina. Kodwa ngendlela engangimhlonipha ngayo nangendlela engangimbona eziphethe kahle ngayo, ngangingavene ngiqhamuke nje noma kanjani. Ngangibika mangizoza. Sibese ke sesiyavumelana ngesikhathi esizohlangana ngaso. Empeleni ke saqhubeka nje kumnandi futhi nje sijabulisana kamnandi, engiphethe kahle, nginikeza inhlonipho ngoba phela yiyo into esiyifunayo samadoda, inhlonipho. Balekile inhlonipho esuka kumuntu wesimame kuthina madoda. Kwathi ngelinye ilanga ngathi ngifuna ukumbona, wathi hayi ngeke azakwazi ngalelo langa ukuthi sibonane, kukhona nje ekumele ekwenzile. Wangibekela futhi ukuthi yini le kwakumele ayenze. Ngabe sengiya-understanda kanjalo ngangisa. Ngakusasa ngamthinta futhi ngamazi sekuseni ukuthi ngizofika. Wathi hayi uzongazisa ukuthi ngize na ngoba khona into asasematasa ngayo. Empeleni ngalinda kuye. Ngabona ukuthi ilanga liyashona. Zithe mazithi boma 5 ngamthinta ayisabanjwa nhlobo ke ifoni. Ngafuna lutho ayibanjwa, ngavene ngadumisa imoto nganikela khona. Ngathi mangifika hawu la ngibaka khona imoto yami kunemoto. Hey madoda, ngabe sengimisa kanjalo ke ngangena ngaphakathi. Ngathi mangifika ngilalela eminyango. Hey madoda, konakele ibhemile kuyasha endlini and umlilo uyavutha. Ngaya ngathi ukulalela nje isikhashana ngididekile ukuthi hawo ngabe into engiyicabangayo angeze ukuthi ziyakhala nangempela. Ngathi manginokha kwavene kwathula kwathi nya. Kaqhubeka nganokho kwathula kwathi nya engathi azaye kwenzeke lutho. Ngazibuza ukuthi hawo ngabe ngiyahlanya okwenzakalani. Ngabe sengiyahlala eminyango ngahlala. Kusho bacabanga ukuthi ngendlela isikhathi eside ngase ngihleli ngaso sengihambile ngabezwa sebekhuluma. Kwathi makukanjalo ngabona into la ngiyabhedelwa ke la ngiyabhedeleka ke la ngabe sengishona emotweni
landa igas lighter yami ngafunqa upetrol ngifike ngaphihliza ifast yale moto yale ndoda vuvuzela upetrol ngayilayita yabe seyiqhuma amachwane yasha yaphuma indoda lapho iphaphatheka ngesikhindi yathi mayifika ithi zama ukucisha ayazi naye ukuthi yenze njani isibamba ikhanda ayazi ukuthi yenze njani ngabe ngimile nje ngiyibhekile kwaziseke lapho ngisihlakela hayi ngikhona emzimbeni wayengeke aza try ukuthi alwe nami ngangiyomhlafuna ngimhlikiza ngabe ngizimele nje ngizinqikele ngeyami imoto kwaphuma ke nakho lokuyisifetshana Nkosi yami kwathi makuphuma kwakhala esimantshiyane wahayiza lapho kwahayiza ukuthi ayibo yini le ngiyenzayo ngayibukela imoto yangqonqa yaze yaphela ngani mangisuka lapho ngabe ngizidumisela imoto yami ngabe ngiflathela ngabashiya benkamekile kanjalo ngani mangifika ngamblocker lo susa kwasana ethi yena ngathatha nje ukuze impahlana zami ngabhekisa umbombo ekhaya ngisawulanda amandla ngafika nje ngahlala insukwana lapho ezimbili ezintathu ngisekhaya kwazi semengabe uhlukumezekile ekuhambeni mawuke wathi ubuyele ekhaya no kwamandla abuye uzizwe ukuthi hayi windoda ngabe sengiyabuyela futhi esilungwini mangifika lapho ngaqhubeka ngangikuzele ngoba phela into engilethile umsebenzi ngaqhubeka nomsebenzi ngakhohlwa izinto eziningi ukuthi kwasala kwenzakalani ngalela langa angazi kodwa ngathi ngisahleli kanjalo ngabe sengifonelwa umngani wakhe zama ukungincenga ukuthi ucela ukuthi sizoyilungisa lento into engalungiseka ngabe sengingasafuni lutho neze ehlangene naye ngoba phela ngangimthembile lo muntu wazise phela sengithe ukukhula nawe ukhulile ukuthi singabe sisadlala umacashelana kwaba ngephuke kanjalo imoto yomlisa kwaba ngiyishise kanjalo naye kwaba ngimshiya kanjalo ukuthi usephila kanjani angazi ngoba phela yimi vele wayimbhadalele rent yimo imthengela ukudla yimo imgqokisa angazi ukuthi usephila kanjani futhi anginandaba mangathiwa ngishisa yena uqobo ngamshisa futhi ngendlela engimzonda ngakhona kodwa kangisekho lapho bengithi nje mangidlulise nami sami isiqendu nizwele ukuthi ngephuka kanjani ngiyabonga hayi niyazwela ukuthi hayi amadoda alinyazwa la ngaphandle alimala and nibaningi enilimele madoda mzani ukuzifihla nivele la ngaphambili siveza ukulimala kwenu siveza amanxeba wenu vele kuthi inxeba lendoda alihlekwa ngeke silihleke inxeba lenu angeke kango